Yabona seyiyo leyo ndabandaba bafethu anginaniksi ngiyintonyana njena yasekasa thola ya pantsulanyana laselokishini thola but kunento engizokutshela yona something ukuthi usokuzimoshela isikhathi mawucabanga ukuthi abantu bayakufrostana zimoshela isikhathi mawucabanga ukuthi abantu bayakufrostana. Abantu bafrostana ukuthi yini ezemva kwakho ezosiza bona yethola. Sokuzimoshela isikhathi mawucabanga ukuthi abantu bayakufrostana. Tshela mntakababa ngicela ukuthi endeni usibheke wena, bheka ukuthi wena uyaphi yayithola. Ungabheki ukuthi endeni uzochaza abantu. You will never ever impress a person kulo mhlaba esiphila kiwo. Namanje lona esitshela ukuthi useduze kwakhe angakuthwala 9 months but angekho uzumchaze ngaleyo ndlela le wena ocabanga ukuthi uchaza abantu ngayo yayithola. So umuntu akachazeki, umuntu incwadi evaliwe, umuntu akafundeki, injalo nje. Danko nama.